Amen. Uma abantu abangaphakathi bathi basindisiwe kufanele ukuthi indlela abayiyo intambo ukukhuluma ukwenza kwabo kufanele kufakaze ukuthi ngempela iqiniso. Amen. Hallelujah. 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 Ivangeli bazalwane lihamba namandla. Akusivangeli uma amandla engekho. Ivangeli lihamba namandla okuhlukanisa umuntu nesono. Ivangeli lihamba namandla okukhulula umuntu ematilongweni esitha. Oh my God. Oh my God. Ivangeli likufika uphambanisa iyawo, kodwa ivangeli uma lifika intombi liqoke ihlale ngentombi. Hallelujah. Lifika liqoke lithola izinto zonke zisaphalele, kodwa uma lifika ngoba lihambi lodwa lihamba namandla. Hallelujah. Jesus. Amen. Lihamba namandla. Hallelujah. Lifika insizwa ingazazi ukuthi yini, kodwa uma lifika ozipho babasendaweni. Jesus. My God. Phela la kule mihla siphila kuyo, noma sebathi basindisiwe kodwa ozipho abavalekile. Awuyakhuluma nje Mose. Ngabe sengiphoqa umuntu yini? Hallelujah. Noma bathi bayakholwa kodwa uma ulandela inkambo yabo lento abayishoyo ayifakazelani nalento abayenzayo. Hallelujah. Jesus. Yothemisa itende umfoko kaGininda kuyobona amadletshana, yothola ukuthi nangu umfana kaGininda washiya umfana omncane uboyboy Esigodini. Ngoba noma besindisiwe osipha bavalekile bayajona besindisiwe beshumela. Jesus. Ya njalo. Kodwa mina ngathola leli namandla. Ngathola leli namandla elikwenza ukuthi uma uyinsizwa lithi insizwa ayiyi nomuntu osifazane ecansini ungakafaki indandatho. Hallelujah. Jesus. Ungakafaki indandatho. Ungakafaki indandatho. Ayikho leyo mafundana ukuthi hayi Nkosi yami fanele ngimazi nomfoko kaGininda futhi nje ngoba ngwalempu Mpumalanga ekudeni kanje fanele nje ngimazi ngithi inikeze ithuba lokuthi ngimazi. Ayihambi kanjalo la insindisweni ngoba ivangeli lifika namandla. Hallelujah. Jesus. Nangizwa Mose bafowethu abancane. Akujolwa la. Akujolwa la. Hallelujah. Akujolwa la. Hallelujah. Akujolwa insindisweni. Yes, Jesus. Insizwa siphila gelekeke. Jesus. Kanye nabantu besifazane bakhona. Jesus. Amen. Alihamba namandla. Hallelujah. Ave nguzwela wena walithola lihamba libanda linganamandla. Hayi Nkosi yami. Ngoba lihamba libanda uyithola zigqoka into engaka ngoba zifuna imishado khona lapha phakathi. Ekuyadlini kaNkulunkulu zishaya into engaka ngoba uzofuna izinto hile azizini kuzofuna yena umnikazi wezinto. Jesu ngelinye lamalanga uke ekhuluma nabafundi bakhe bathi kunini sicinga sikufuna singakutholi. Uthi uJesu hayi ngoba ningifuna ningithanda, kodwa into eyenza ukuthi ningifuni ngoba ngani nikeza isinkwa nilambile nganisuthisa, ingakho ningifuna. Ngoba abantu abafuni yena kodwa bafuna into zakhe, umnikazi wezinto. Konjalo Jesus.
uma ngangiyeza nje indoda esindisiwe nje ekhola serious kodwa yena akekho serious. uNkulunkulu mangangiyeza nje indoda esindisiwe nje yazi lapha esindisweni bathi amakhosikazi awashaywa nje awalokothwa ashaya nje manje nje ngithole nje indoda nje esindisiwe khona ngiyeza ukungishaya. Ngabe kodwa wena userious yini? Jesu. Nkosi. Angisho lokho bazalwane. Ukuzirobha noma ukwenza into oyenzayo usukholwa ucabanga ukuthi wenzela umuntu lalela uzirobha wena. Ngoba lento oyenza uzoyivuna. Lento oyenzayo noma abantu bangaboni kodwa yona uzoyivuna. Uma sovuna akubi mnandi kuba ngathi akusiwe ofanelile kanti wena. Hey Jesu. Jesus. Lokwenza uzovuna. Hallelujah. Uma nje udlala evangelini uphambanisa inyawo